Bantu bami, anozama ukusilalela mangabe sinichazela ngemvelaphi yenu. Ngiyazi ukuthi mangabe nikhuluma ninodwa nenikhohlisane nithi kuzonisiza ngani ukwazi isiZulu ngoba sininikeza uhlamvu lwemali. Senithembele kakhulu lolulimi lasentshonalanga ngoba lona ilona esikwazi ukuyocela ngale iphalishi. Namhlanje-ke ngithe ake sincinde umuno ke siphenye ikhasi sibuke lesi asisho sithi ukukreza kweleguqa. Yini iguqa? Iguqa ithole. Amagama ethole, inkonyane, ithole, indekane. Elisencane kakhulu-ke lona libizwa ngomvemve. Iguqa ithole eselikhulile, eselincela liguqile ngoba lingasakwazi ukuncela limile ngenxa yokuphakama kwalo. Ukukreza ukusengela ubisi emlonyeni. Ngathi sikhule sikwenza lokho ekwaluseni kuwumkhuba-ke nje vele wabafana ekwaluseni ukukreza. Ubisi lwethole iguqa linomsoco, kanti olwenkonyane umvemve lunomlaza. Olweguqa lwakha amasi amnandi anezaqhaqho ezimnandi impela. Ukukreza kweleguqa kufana nokusika kwelinonile iqatha. Uma usike kwelinonile impela kuye kuthiwa ukreze kweleguqa ngoba ubisi lweguqa lumnandi kakhulu okudlula leli elaleni inkonyane isencane ebizwa ngomvemve. Alumnandi ngokungako kodwa lweguqa luya ngokuvuthwa suke selijiye ngempela lunomsoco omningi. Ukukreza kweleguqa. Ake ngithi ukukhumuka ngageqa amagula ngoba vele semuki ngiyabuya. Bengichaza nje ngalesisho esithi ukukreza kweleguqa ingcweti ikwala soSuthu.